Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ushaqekile umphakathi waseMpumalanga Mlingo eMkhuzi kumasipala waseJozini kuthola isidumbu somfundi sinqunywe Ikhanda maqede salahlwe emhosheni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mongo uqala usijondele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Usale ushaqekile umphakathi waseMkhuzi kumasipala waseJozini kuthola isidumbu somfundi sinqunywe Ikhanda okuthiwa bese kuphele amasonto amabili enyama selokhu agcina ukubonwa ebheke esikoleni. Isidumbu sikaThando Donda obeneminyaka engu-17 obefunda ugrade 11 esikoleni samabanga aphakeme Mesisi ngemfundo ukuthi wasithole owesilisa obelusemfuyo ngomgqibelo silahlwe emhosheni osehlathini esenqunywe Ikhanda labe selibekwa eceleni kwesidumbu bese siqala nokonakala. Lesigameko okuthiwa siqala ukwenzeka endaweni swethusile umphakathi okholele kutheni ngolwesibili ube nokukhulela ngoqo womhlangano nabaholi emphakathini ukuzama ukuthola isixazululo sokuzama ukunqanda lesihlava esibi. Ikhansela lendawo umnumzane nathi Mnyeni uthe lesigameko senza amalungu omphakathi asokumela phezulu kwabizwa umhlangano ukuze kusetshenzisane namaphoyisa ukuthungatha umkhondo wabenzi bokubi. Kube ukuthi isigameko esifuzelezi esesithanda ukudlanga emphakathini njengoba sebebahlanu abantu asebeke batholakala bebulewe ngalolu hlobo yize ezinye zenzeka eminyakeni embalwa eyedlule. Unina omncane kaMufi uMamnyeni Mdletshe elandisa isoleza uthe uMufi wagcina ukubona esikoleni ngoJuly 22 njengoba isikole sithe uqhela nalapho ahlala khona. Unina uthi akanakanga ngesikhathi engabuyi ngosuku lokuqala njengoba bekuke kwenzeka lale kamnganakho ukuze asondele eduze nesikole. Uthuke uma ucingo lakhe lungasangeni sekuphele izinsuku babe sebehlaba umkhosi batshela umphakathi nokuyila uqale khona kwaphunya umkhankaso. Ngenhlanhla ke sigcine sitholwe umuntu obolisa izinkomo. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uthe kuvulwe idokodo lokuphenya ngokufa komuntu esiteshini samaphoyisa aseMkhuzi. Abantu basale beshaqekile ngalolo daba. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisa. Ngizofisa mina ukuze ukuphawula kweni ngalolo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.